Ngikubingelele mbukeli ngiphinde ngwamukele kuSimanzo sikuthela zona indaba ifika ngaso ke isikhathi kumshumele ngempela ke yena ke uZanefa ke umfowangedi sokhumbula ukuthi ke umfowangedi ke ususe ke ukukhuluma ngesikhathi ke exeka yena ke uMayogathi ukuthi ke abahleli ke bemcimbi ke bamqasha njengoba ke bemdabukela kungakho ke ukuthi ke uyacula ke beshiye ke abantu ke abaculayo njengabe ke uZanefa ke umfowangedi lokho ke uZanefa kumbangele ke amazondo ke amaningi kubalandeli ke abaningi bomculo kaMaskandi nabalandeli ke bawonke ke umculo nabaculi ke abacula bona ke ngempela ke umculo kaMaskandi sebekhombise ukuthi ke bingenami ngayo ke into ke noma ke inkulumo ke eyashiwo uyena ke uZanefa ke umfowangedi mbukeli nangu ke uthisha wesizwe naye ke uzwakalise ke ungabi right ngale nkulumo yakhe ke lapha ke uZanefa ke umfowangedi awuye lapha ke ezazo comment section sizwe ukuthi wena mbukeli ngabe ke uthini ngowakho ke umbono siyabonga bathatha imali bayodabukela lesidalwa lesi thubani uMayogathi bamdabukela ngoba ekhubazekile wamjidi yabo sikhona sicule yabo besithanda abantu yabo kodwa ngoba asikho weZanele wena lokuzana Zanefa uyayibona kodwa lento idlayo ukuthi siyagulisa uyayibona lento ibhemayo ukuthi iyakusanganisa straight manje kusukela nini manje usulingana noMayogathi ngokuduma nje nanokuthandwa abantu eSouth Africa usubona ngathi uMayogathi umendleleni yakho empumelelo manje weZanefa uyazi mhlawumbe kuzofanele uye kwaNongqamela wena uyothola umkhanyakude ukwazi ukuklina igazi ukhuculula isinyama ukuze uzokwazi ukuthi nawe omcineka bakubhuke oge bakubhuke ubhuke nje emcimbini yamaskandi nawe uyeke ukubuka abanye abantu engazuthi bakuvalela amathuba ya yini manje ngiyasebenza la ngithe kwaNongqamela Herbs uba ngothi ngawusinongqamela udume kangaka madoda kithi ngisho ufika uthi ucela bakunika ubagulenini wegazi no ya immune defense ukwazi uqinisa uvikela namasosha omzimba bese uphathela ugogo ubagulenini wayiqona ya bese yes bese uphathela nengane ke ubagulenini womzimba omubi ngakho lento yabo ukuthi lapha emaxhaphozini ya uphathele noZanefa lana umkhanyakude hayi ngeke ubone ngathi ukuthi abantu bamendleleni yakhe ubone ngathi ukuthi akabhukwa njena ingoba kubhukwa abanye abantu yena ya alright sibaba wena Zanele Titi lokhuzana wena Zanefa ngithi kufanele uthole umkhanyakude wakaNongqamela uklina igazi uhlanza igazi uNongqamela ukhona eMaritzburg ukhona eBhoni khona eLokhuzeni eNyukhasela ukhona naseThekwini uyakwazi futhi ukuziyela wena eMgababa mhlawumbe kufanele ngikuthathe siye esigodlweni sakaNongqamela eMgababa unesibindi impela uze uthi kwathi hambo ngamule inyawo lingane naye igazi igazi leyo gazi liyahamba uyayibona nje ngithi qhamuka estadium kunyakaza yonke into ngisho ingene estage kuphuka ihlala ngoba igazi layo liyahamba igazi inogazi hayi lento ishoyo wena sunya wena